Sibonga sikwamukela indaba ezehora lokuqala emini. Lezi ndaba nizithulelwe uNkosazana wakwaDambuza Magubha nasi ezinohlonze eminishi. The Constitutional Court did not achieve its target of 70% up to 55%. Inkantolo enkulukazi yomthethosisekelo yehlulekile ukufinyelela kulokho ebizibekele khona ngokomsebenzi wayo njengoba ibihlose ukufinyelela kumaphesenti angama-70. 3 suspects who were wanted for at least 10 cases of murder were shot and fatally wounded in a shootout with police at KwaDlangezwa area in Impangeni. Amaphoyisa adubule abulala abasolwa abathathu bebefunwa phansi phezulu ngamacala okubulala abalelwa kwa-10 KwaDlangezwa KwaZulu-Natal. You got the whole world coming together in peace and love, and these athletes respect each other and they love each other, and that's what we got to teach each other. That's how, through competition, we learn how to love each other. Sekusala amahora ambalwa ukuthi kubanjwe umcimbi wokuvula imidlalo yama-Olympics eParis, eFrance. Inkantolo enkulukazi yomthethosisekelo yehlulekile ukufinyelela kulokho ebizikalele khona ngokomsebenzi wayo njengoba ibihlose ukufinyelela okungenani kwamaphesenti angama-70. Lezi izibalo zidalulwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo obethula umbiko waminyaka yonke wokusebenza kwezabehluleli kusigamu sonyaka u-2022 kuya ku-2023. Ijaji uRaymond Zondo uchaze ukubaluleka kokukhishwa kombiko wokusebenza kwezabehluleli njengomzamo obalulekile wokwaziswa izwe ngalokho okwenziwa ukusebenza kwezinkantolo eNingizimu Afrika. uZondo akagculisekile ngezinga lomsebenzi wenkantolo yomthethosisekelo athe izuze okuphansi kakhulu kunalokho ebizibekele khona ngokomsebenzi wayo onyakeni u-2022 no-2023. The Constitutional Court did not achieve its target of 70%, but went up to 55%. Previously, it had done better than 55%. And this issue is being investigated to establish exactly why there was such a big drop. Umbiko wenhloko yamajaji uphinde wahlonza nokusilela emumva kwamanye amacala angaphuthuliwe ezinkantolo eziningi ezahlukene. Backlogs should be reduced to at least 30%. Taking all the superior courts, we were not able to achieve that target. We were only able to reduce backlog up to the average of 47%, which means that this will have to be work in progress, and hopefully in the next annual report we will perform better. uZondo osephuma esikhundleni uhalalisele iphini lenhloko yamajaji uMandisa Maya okunguye osezothatha izintambo ngenyanga uMandulo kulonyaka. Kusenjalo umengameli wezwe Cyril Ramaphosa useqoke iphini lenhloko yamajaji iJaji uMandisa Maya njengozothatha isikhundla sokuba yinhloko yamajaji kuleli kusukela mhla lulunye kuMandulo. Ukuqoka kweJaji uMaya kulandela ukuxhumana kwamengameli nezinhlaka ezahlukene okubalwa kuzona iJSC kanye namaqembu ezombusazwe amelwe ePhalamende likazwelonke. Nakwenze ngokulandela umthethosisekelo walelizwe. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo uzogcina kulomsebenzi mhla zingama-31 kuNcwaba. Ngonhlaba weluleka umengameli ngokuthi uMaya ufanelekile ukuqoka kulesi sikhundla ngemva kokwazisa leli khomishana ngenhloso yakhe yokumqoka. uMaya uzoba ngowesifazane wokuqala ngqa ukuqokelwa kulesi sikhundla. Badutshulwe babulawa abasolwa abathathu bebefunelwa amacala okubulalwa abalelwa kwa-10. Laba basolwa badutshulwe KwaDlangezwa eMpangeni enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal bese bedubulana namaphoyisa-ke ngenkathi beshona ekuseni. Who were wanted for at least 10 cases of murder were shot and fatally wounded in a shootout with police at KwaDlangezwa area in Impangeni in the early hours of Friday, 26 July.
KwaZulu Provincial Stabilization Team, which also formed part of Operation Valam Godi, operationalized intelligence about the suspects who were hiding at a house in KwaDlangezwa. Police announced their presence. The suspects opened fire, sparking a shootout, which ended with the 3 suspects fatally wounded. The suspects, who were also alleged to have been involved in the 8am bombing incident in Eskaleni, which left 1 suspect fatally wounded on Thursday, were found in possession of at least 2 firearms. The crime scene was yet to be properly searched for more exhibits. Of KwaZulu-Natal, Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi has reiterated criminals who shoot at the police should expect the same kind of response. He said that police officers have a mandate to arrest and bring suspects to justice. However, if police find themselves under gunfire, the only option they have in order to come out alive is through the return of fire. Usihlalo wekhomishana ebhekele imisebenzi kahulumeni uSolwazi Somadoda Fikeni kuba kubandakanywe indlela yokuziphatha emzamweni yokuqinisekisa ukuthi umsebenzi womphakathi wenziwa ngendlela esezingeni elicokeme. Usho lokho ngenkathi ekhuluma engqungqutheleni yensuku ezimbili eseNyuvesi yaseGoli okuyingqungquthela enesiqubulo esithi 30 Years of Democracy in South Africa. Kwenza kahle kwelakuleli kuleminyaka engama-30 edlule kube yisiqubulo sawo wonke umuntu osukwini lokuqala lwengqungquthela. Nokho abebekhuluma bakubeka obala okuyingqinamba ngokusungulwa kwenqubomgomo. Our schools of government, our business schools should note that the corruption challenges came not because people, not because they were not technically sound. Udaba lwemfundo ephakeme lwamukelwe njengolunye lwendaba eyibe impumelelo. No graduate should leave the university without knowing how to do the entrepreneurial walk. They must walk like entrepreneurs. Ukuqikelela ukuthi kuyafinyelela kwezempilo kungenye yezinto ezibonwe yithunywa. That piece of legislation seeks to be an equalizer to enhance access for all of us. Now, the judgment seems to be entrenching property rights, and it's focusing on the right of people to establish businesses wherever they want to. It's actually contributing to commodifying health. Ingqungquthela iyaqhubeka namhlanje njengoba iphini ongamele izwe uPaul Mashatile ethula inkulumo yakhe. Bukela sisathe qhu ezitolo kanti uMasibuya sizokuphathela udaba oluthi There were foreign nationals, as you have indicated, from Libya that were being trained. Hence, an operation was made. Amaphoyisa aphosa ngembuzo abantu abangama-91 baseLibya ebebekhosele enkanjini okusolwa ukuthi eyokuqeqesha amasosha eMasoyi ngaphandle kwase-White River. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi inkantolo enkulukazi yomthethosisekelo yehlulekile ukufinyelela kulokho ebizikalele khona ngokomsebenzi wayo njengoba ibihlose ukufinyelela okungenani kamaphesenti angama-70 lezi izibalo zidalulwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Owengamele ezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSiboniso Duma uvakashela izakhamuzi zaseMjondolo eKenville eThekwini nalapho lezi zakhamuzi zizama ukwakha kabusha amakhaya azo emva kokucekelwa phansi umlilo emasontweni amabili edlule nalapho kwashona khona umuntu oyedwa. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli elandelayo uNonhlakanipho Magwaza. Nonhlakanipho ake usibeke esithombeni ngokwenzekayo njengamanje.
Ayingibingelele Nkosazana nombukeli ekhaya yebo sifikile la eKenville njengoba ubona nje izakhamuzi ziyaqala ziyaqonqodela zivusa amakhaya yazo asha ngenkathi kuqubuka umlilo kulemjondolo ekhona la eKenville kodwa ke manje kukhona ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu umnumzane uSiboniso Duma ozosichazela kabanzi ukuthi kahle yini le abayinikeze abantu ukuze bakwazi ukuthi babuyisele impilo zabo esimeni ngqongqoshe asikwamukele siyabona ukuthi abantu sebeqalile ukwakha kabusha amakhaya abo mhlambe iziphi inhlelo zahulumeni anazo mayelana nale ndawo Ngibonga kakhulu dadewethu sifisa ukuthi sibonge ithuba olusinikeze kanjena ngoba sifikela 2 weeks ago beshelwe imizi abantu yakhona kube nesimo somlilo kwadlula nomphefumulo owodwa lafika kiTheku ngenhlanhla sinomfo kaMphemba la wafika ubaba umeya safika nopremier wesifundazwe ufikile inhloso ngqa kwethu ukuthi sibalekelele ngematerial babeluze imaterial abantu abawu237 siyithengile yonke ke noma seyithe ukuhluka kancane ngoba bayabonga ke manje bayajabula ukuthi seyithanda kuba sezingeni eliphezulu kakhulu kodwa kufanele sigcizelele ukuthi cha lokho sokwesikhashana ngoba asikwazi phela ukuthi uhulumeni nathi singaphinde sipromote ukuthi akwakhiwe izakhiwo ezinje ngoba ziyasha njalo mekhona imililo njalo futhi nakhona mase kufika izikhukhula zisuke zizoba nezinkingi sithobaleka manje mase sithola umphakathi isikhathi somamezela ukuthi nayi indawo sesiyithole sibakhiphe sasizitshela ukwakhiwa kweKonopia kuyolekela ukuphungula kakhulu umthwalo kodwa la unabantu abasuke bezofuna imisebenzi iseThekwini phela lana wonke umuntu ucabanga ukuthi useduzane nethuba lomsebenzi usezokwazi ukusizakala uyabasiza kuhulumeni kodwa sicabanga ukuthi namakhosi siyakhulumisana nayo eduzane ukuthi sithola umhlaba ukuze bakwazi bafudukele kodwa into esiyenzayo enhle ukuthi meke sabasusa abantu baseKenville sesobe sesiyavala ngabe sengena abanye abasha ngoba phela lokho kuzosenzela umsindo omkhulu kuyaphambili so ngicabanga ukuthi lokho esikwenzayo and siyawubonga kakhulu even abaSamaria abalungileyo abenza sure ukuthi bafana belala bedlile abantu balana baphinde bayatshelwe bakhona abashelwe ama-IDs sikhulumile nominisa uDeputy Minister siyofuna azodedicate isikhathi azohlala phansi nabo la ukuze la abashelwe impahla yabo nama-IDs bakwazi ukusizakala nabo makhulu bethu bakwazi ukuthi bathole into yabo yempesheni baqhubeke bahold Asibonge ngqongqoshe siyabonga kakhulu loyo ke bekungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu umnumzane uSiboniso Duma esitshela ukuthi ke lokhu abakwenzayo okwesikhashana njengoba abantu besaqala besakha uyasho ukuthi ke abantu ke njengoba bebheka indawo njengohulumeni la kozowakhiwa khona izakhiwo ezikahle la abantu abazothuthelwa khona mase yavalwa ke le ndawo kungabe kusaqhubeka kwakhiwe imjondolo khona la angibuyele kuwena Nkosazana Asibonge lowo bekunonhlakanipho Magwaza intatheli yeSABC. Umkhandlu wedolobha laseGoli usuphasise isicelo semali ebolekiwe engu2.5 billion wamarandi esikhungweni sezemali iFrench Development Agency. Le mali mboleko yahlongozwa ngesikhathi senkulumo mpikiswano yesabelo mali sonyaka wezemali u2023 no2024 ukuze kuxhaswe imiklamo yokwakhiwa kwengqalasinda. Amaqembu ezombusazwe emkhandluni idolobha iGoli akubeke eceleni ongezwani kwawo abeka eqhulwini okuhlinzekwa kwezidingonqangi yize ingekaziwa imiklamo okuzosetshenziswa kuyo le mali kepha ke amaqembu ezombusazwe elethu isicelo semali imboleko amaqembu avotile iAction SA kube iDemocratic Alliance kanye neEFF kwathi Freedom Front Plus kanye nelungu leGood Party lavotela ukuphikisa lesicelo. We've got a variety of capital projects which were adopted as part of approval of this budget in 2023, and it could be electrification projects, housing project, roads, and all sorts of capital projects, bridges, etc., etc. Bese kungokwesithathu wengamele ezemali emkhandluni idolobha iGoli ezama ukunqenqa amalungu eshayamthetho ukuthi avume lesicelo. In the beginning, we haven't supported the loan. We rejected it because we have asked the city for specific information to be transparent as to the state of the city's finances and that this money obviously is not going to go somewhere to be looted as well. Imeya yaseGoli uKabelo Gwamanda ugcizelele isidingo sokuxazulula izinselele zokuhlinzekwa kwezidingonqangi ezibangelwa wohloka kwengqalasinda nokuqoqwa kwemali engenayo. Of course, the current state of the infrastructure ultimately result in delayed restoration of these services. However, it is all with the intention of resolving historical challenges that have existed in the city of Johannesburg. Idolobha laseGoli lithi lisazoqhubeka nemizamo yokuqoqa imali engenayo.
Amaphoyisa aseMpumalanga aphosa ngembuzo abantu abangama-95 abadabuka eLibya ebebekhosele enkanjini okusolwa ukuthi eyokuqeqesha amasosha eMasoyi ngaphandle kwase-White River. Ziyanda izigebengu kanjalo namaqhinga obugebengu amasha. Ucwaningo olutshengisa ukuthi bayizinkulungwane eziyishumi-nesithupha abantu abathunjiwe phakathi ka-2023 no-2024. Ongoti bezokuqapha bathi izisulu zalobu bugebengu zihlukene. Abafundi nabo basengcupheni kakhulu yalobu bugebengu. If everyone should have their locations on, never go. Always be with a group of friends, with a lot of friends even. It's going to be better that way. We've been a bit vigilant, but I mean, of course, you can never be really prepared for something like that. But I do hope students are aware. Izingane nazo aziphephile. The community has a responsibility to look out for children. That are walking on their own, younger children that may seem uncomfortable walking with adults. Izibalo zamaphoyisa zidalule ukuthi iGauteng isona sifundazwe esihamba phambili ngalobu bugebengu okwamanje kuleli. These people working hand in glove with criminals would be of employees of law firms that have been requested to process the matter on behalf of clients. Izindawo ezingama-23 kwezingamashumi-30 ezaziwa njengezidleke zalobu bugebengu ezalesi sifundazwe. Some of the threat actors in the kidnapping of people with large sums of money are family members. Some of them are rivals. Some of them are people who are competing with them, business rivals. Some of them are business associates. Labo abathola izamba zemali baxwayiswa ukuba baqaphele abantu abasondelene nabo. We think we will be able to break it down, break his backbone. Nokwamaphoyisa anethemba ukuthi lenkinga izoxazululwa. Lolu daba ebisulivezile luthi amaphoyisa athi anali khona nezimfanelo zokushaqa izigebengu ezithumba abantu sifune imali kulelizwe. Lokhu kulandela ukwanda kwalesigameko ezinyuke ngo-260 wama% kuleminyaka engamashumi edlule eGauteng. Ongoti bezokugada baxwayise laba abathola izinxephezelo esikhwameni sezemgwaqo i-Road Accident Fund kanye nemhlomulo yomhlalaphansi ukuba baqaphele. Asiqhubekele phambili ke mbukela amaphoyisa aseMpumalanga aphosa ngembuzo abantu abangama-95 abadabuka eLibya ebebekhosele enkanjini okusolwa ukuthi eyoqeqesha amasosha eMasoyi ngaphandle kwase-White River. Kubikwa ukuthi abantu abangumsinsi wokuzimilela eLibya bafike kuleli bezoqeqeshelwa umsebenzi wonogada kusukela ngoMbasa kulonyaka. Kepha-ke amaphoyisa athi kubukeka sengathi leli qembu beliqeqeshelwa ezempi. Lokhu kugasela kuza emva kokuthi umnyango wezasekhaya uzwakalise ukukhathazeka ngeqeqebana labantu bakwamanye amazwe okungenzeka ukuthi basenga ezimithiyo ngesikhathi befaka zongena kuleli. There were foreign nationals, as you have indicated, from Libya that were being trained. Hence, an operation was made so that they could hit this place. So after that, all the organization of that, then that's when we came here and raided this place. Okwamanje laba bokufika abakaboshwa kepha bathathiwe ukuze beyophonswa ngemibuzo ukuthi kungabe kukhona yini abakwenzile okuphambene nomthetho wabo kufika. For now, we cannot say that we have arrested. However, we have taken in those 95 people, and we are having our counterparts from the Department of Home Affairs who are specialists in the issues of immigration, because there is also information that they could have contravened some of the regulation in terms of Immigration Act. Akukaziwa ukuthi le ndawo izovalwa yini noma cha, kanti amaphoyisa ayiqaphe ngesolokhozi. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umphakathi wasemfundisweni eNtabankulu eEastern Cape uthukuthela uganunu wabo malungana nesimo esingesihle ekolisha kule ndawo. Leli kolishi laguqulwa lenziwa isikhungo sokuthuthukisa amakhono eminyakeni embalwa edlule. Kwatshalwa nezigidi zemali kulo. Sindisiceleke phansi kanti zakhamuzi zifuna ukuthi ivuselelwe.
Imfundisweni yayifudula isisikole esemgangathweni yayihloniphekile yavelisa inkokheli ezininzi kuquka ugqirha usihlalo wekomishoni lwenyulo ezimeleyo oqala ngaphansi kohulumente wentando yesininzi usekela mphathiswa wezolimo uZoleka Chapha kunye nombhali nophinda balisa amabali ugcina mhlophe ukungevisisani phakathi kwabasemagunyeni nabahlali kwenze imeko yambi nangakumbi kubantu abaxhamlayo kulomandla yindlala eqhubekayo egqubayo nentswela ngqesho ngenxa yentoba kwaphela imveliso ebiveliswa kwezigadi zemva kwam ikhabheji ebezityiwa apha izithebo bezinganqabanga kule ndawo eliziko lalifudula nomzimveliso wesonka abantu bephangela belusana nendlala besusa ikati eziko ngoku kubonakala ubuxhaka-xhaka nje bezixhobo zokusebenza ekungeneni kwethu kule khange sixhaswe kwanganto siyasokola nemashines ebesizisebenzisa zafa ngoku siphila ngamagwinya Uhulumente uthi zininzi inkqubo azimisile ukuba aqhubeke nazo emfundisweni kuquka ukuvuselela icollege kodwa ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabahlali nokuphikisana ngophuhliso apha kwenza kube nzima ukuba baqhubeke xa kusekhona imbambano ezingekasonjululwa. Umasipala waseNtabankulu kokubambisana ke norhulumente kwezigaba zonke uthe gqolo ke ukwenza inzame zokuba laa ndawo yasemfundisweni iphinde ivuseleleke kwakhona iphinde ibe indawo ezokwazi ukuthi isebenze incedisane nokuhluma kwalaa ndawo yasemfundisweni kwakunye nabantu bakhona. Akukho sivumelwano phakathi kwe-Alfenzo kwakunye neCawe. Sivumelwano sasiphakathi kweCawe kwakunye ne-OR Tambo kuphela. Dinkululeko Unyembezi, eNtabankulu. Njengoba sekusela amahora ukuthi kubanjwe umcimbi wokuvula imidlalo yama-Olympics eParis eFrance, kunesasasa elikhulu kuleli dolobha. Lo mcimbi uzobanjelwa ngaphandle kokuqala ngqa emlandweni yalemidlalo, njengoba kade ubanjelwa esikhundleni semidlalo. Njengoba mehlethenju eParis kulempela sonto, abaholi kanye nesicukuthwane esiqhamuka ebukhosini sebethelekile kuleli dolobha. Badle isidlo sakusihlwa ebesibanjwe umengameli wekomiti elihlela imidlalo yama-Olympics uThomas Bach izolo kusihlwa kulaba kade behambele lo mcimbi kubalwa kuba inkosana uAlbert kanye nomkakhe inkosazana uCharlene baseMonaco. Ingonyama nendlovukazi yaseSpain naseDenmark nabo bebekhona kulo mcimbi. Ngakolunye uhlangothi kuleli dolobha bekunomcimbi osaziwayo obuhanjelwa abantu abafana noLeBron James, uSerena Williams kanye noSnoop Dogg. Remember the last Olympics, there wasn't no fans, no family, no engagement. So now we finally got people in the building, and then you got the whole world coming together in peace and love, and these athletes respect each other and they love each other, and that's what we got to teach each other, is how through competition we learn how to love each other. So the Olympics is a big peace gathering, bringing the whole world together for everybody to sit and watch and support their countries and just learn to love. Kusenjalo isisebenzi senza amalungiselelo okugcina eceleni komfula iRiversen lapho kulendele khona kubanjwe umcimbi wokuvula lemidlalo namuhla kusihlwa. Uhlelo lwezokusakaza eSABC iMorning Live lusemkhankasweni wokugqugquzela ukuthuthukiswa kwezemidlalo ezikoleni ezisemalokishini ngaphansi kwesiqubulo esithi Road to Olympics. Lo mkhankaso wamukelwe kahle emphakathini iZwide eGqeberha. Le yimini abafundi bangasoze bayilibale bawelwe ngumqa esandleni apho bafumene izixhobo zezemidlalo kuquka amaphini ehoki, ibhali zebhola ekhatywayo. Eli liphulo lejelo losasazo iSABC lokuzama ukunikela kwizikolo ezingathathi ntweni. This is very important. It's something that Morning Live needs to do. I mean, when people get up in the morning, people send us wonderful messages about what Breakfast TV is about. It's about getting the nation woken up. It's getting people interested in sport. Nawo amaqala ezemidlalo ebekhona kweli phulo. Ibaluleke kakhulu because thina zange singenawo lamathuba. Ndiziva kamnandi, ndi-happy, ndi-excited, ndifila ingathi ndizaphuma eTVini. Ndiziva ndonwabe kakhulu kuba le nto inqabile le nto kuba kuza abantu apha. Eli phulo liza kunabela nakwamanye amaphondo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.
Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukela sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.